Nina bendudumo yakithi eMgungundlovu, ihwanqa ladla amanye amahwanqa ngoba ladla upiti kwabaseMgungundlovu. UMashikizela ashiya impi yakhe. Inkomo yabuya yodwa kwaSoshangane ezinye zofa umdlebe. Uvevane lukaPhunga noMageba, uvevane lumabala ayibhadu ngibe ngiyaluthinta luyahwaqabala lunjengophunga wasebulawini lunjengovuma kubangoma. Enhla nasezansi ngiyanibingelela bakwethu, nibingelelwa intungwa, intungwa lasenhla kwaSokhumalo. Ngethemba abesilo basaphila, cha thina emantungweni sisaphila bakwethu. Ngiyanibingelela bakwethu, ngiyanemukela kwiKholo Khumalo TV kwi-YouTube. Nina besilo ngethemba nisaphila. NgikwaDube namhlanje, ngikwakhushwayo, ngikwaNzwakele, ngikwaSilwane esihle ke ngizothi nje kwelijikayo nje ngomlando wabo ke uNzwakele. Ngaphambi kokuba nje ngiqhubeke ngicela ke ukuphawula ukuthi ke zimbili ke ibongo ke zakwaDube. Kukhona ke oDube ke okhushwayo kuyibona ke sixoxa ngabo namhlanje. ONzwakele, uMbuyazi akathekeli ke bafokazana. Labo Dube labo ke baphuma ke kubantu ke bakwaMbonambi. Ingakho ke sibathola ke bekanye nabo ke endulo ke abakhe ngaseningizimu kwesizwe sakaMbonambi ke oDube ke okhushwayo. Bebuswa ke inkosi yabo ke uKhushwayo ke, uKhushwayo ke kaGwabini. ODube ke besibili ke isibongo sakwaDube ke sesibili ke oDube ke bakwaNgcobo eMaqadini nina beqhawe. Baphuma ke enkosini ke uDube ke kaSilwane. Iqhawe labo ke uJohn Langalibalele Dube. Kanti kusona futhi leso sibongo kubuye ke kuphume ke umculi ke we-reggae osashona ongasekho ke umfowethu ke uLucky wakwaDube. Ngakho ke ngicabanga ukuthi ke kubalulekile ukuthi ke uma ngabe uhlangana ke nomuntu wakwaDube ke umbuze ke iy'thakazelo zakhe. Nina beqhawe, nina bembube, asihlale amaqozo, sihlale amaqozo. Kusho ukuthi ngesikhathi ke sesilo ke uDingiswayo ke abantu bakwaDube ke babebuswa ke inkosi yabo ke uKhushwayo kaGwabini, basheshe ke wayinikela ke esilweni ke sabathethwa, isilo ke uDingiswayo ke ngenhloso ke yokuphepha, ukuthi ke aphephe. Kwathi ke ngesikhathi ke sesilo ke uShaka, ngenkathi ke isilo ke uShaka esihlanganisa izizwe ukuba ke zibe ke isizwe ke sisodwa esinguZulu. AbakwaDube base bebuswa ke inkosi yabo ke uNzwakele ke indodana ke yenkosi ke uKhushwayo. Naye ke uNzwakele ke washeshe ke wayinikela ke kwiLembe ngenhloso ke yokuthi ke aphephe. Kwathi ke selikhotheme ke iLembe ke kwangena ke indudumo yaseMgungundlovu, yaqala ke umkhankaso wayo ukubulala ke bonke abantu ababengabahlobo ke beLembe. Inkosi ke uNzwakele ke ayisindanga ke lokuhlaselwa, yahlaselwa ke nabantu bayo ke yabulawa, ibulawa ke impi ke yesilo ke uDingane. Abantu bayo ke bahlakazeka, bahlakazeka. Kodwa ke kwaba khona ke iqoqwana ke elaphikelela ke ngasemfuleni ke uThukela, engakwaMandelu ke enyakatho ke nomfula ke uMvoti, layokwakha khona ke layozinza khona nina beqhawe. Ngenkathi ke kubulawa ke inkosi ke uNzwakele ke uNqoboka wakwaMthiyane wakwaSokhulu ke wathatha ke omunye ke wondlunkulu ke benkosi ke uNzwakele ke wayomfihla ke wayomthusa emfihlela impi ke yesilo ke uDingane, ngoba ke yayifuna ke ukuqotha ke imbokodo ke nesisekelo. Loyo ndlunkulu ke wayekhulelwe, wayekhulelwe ke wazala ke indodana ke ogama layo ke linguHabane, nina beqhawe. Wakhula ke uHabane ke khulela khona eBathiyaneni ke kwaNqoboka, nina bembube. Kusho ukuthi waze wavezwa ke ngesikhathi ke sekubusa ke isilo ke uMpande ke sikhotheme ke indudumo yaseMgungundlovu. Kuvezwa kwakhe ke kuthiwa ke wayekade ecishe ke wabulawa ke inyathi ke kuzingelwa nabangani bakhe ke nozakwabo lapho ke bezingela ke ehlathini ke kwase kubusa ke isilo ke uMpande. Kusho ukuthi amahlebezi ke, amahebezi ke okucishe ke abulawe ke inyathi ahamba ke aze afinyelela ke ey'ndlebeni ke zomntwana ke uCetshwayo. Umntwana uCetshwayo ke ize ke kwakubusa uyise isilo ke uMpande, kodwa ke wayesenezwi naye ekubuseni ke izwe ke lakwaZulu, kwazise ke wayesenqobile ndoda kusuka ngo-18 1856, kwase kungale kwa-1856. Nina beqhawe, kusho ukuthi-ke naye wayesenezwi, iy'ndaba ezafinyelela-ke ey'ndlebeni zakhe ezikabani zokucishe abulawe-ke inyathi. Wasethi-ke umntwana-ke uCetshwayo-ke ekanye-ke noyise, makalethwe-ke leyo mfana-ke owayekade ecishe wabulawa-ke inyathi. Bona-ke babethi mhlampe waseBathiyaneni-ke lowo mfana, kanti lutho akayena waseBathiyaneni, kwakuyindodana-ke yenkosi-ke uZwakele. Nina beqhawe, kwathi-ke uma bethola-ke ukuthi cha wayengowakwaDube, base bethi-ke makaphindele-ke ezweni lakhe-ke ngakwaMbonambi. Wanqaba yena, wafuna-ke ukuyibandakanya nabantu bakubo-ke ngasoThukela. Nina beqhawe, wagcina-ke eyibandakanye nabo-ke, waqhuba-ke ubukhosi-ke. Wabane-ke igama lakhe, wabane-ke kaZwakele-ke kaKhushwayo. Nina beqhawe, abakwaDube-ke bakanye-ke nabakwa, baphuma-ke khona kwaMbonambi, baphuma-ke kuMbuyazi wakwaMbonambi. Nina beqhawe, nina bembube, ngicabanga ukuthi-ke sengichaze-ke kwenela bakwethu, sengichaze-ke kwenela. Ngokuzayo-ke ngizobuye ngichaze-ke ngoDube-ke bakwaNgcobo. Nina beqhawe, ngicela besilo-ke bangene-ke eshaneleni Kholo Khumalo TV, bangene bayisabalalise i-content bakwethu. Nina bembube, nina beqhawe, nina benkosi. Osangina ngomnya othina ngomnyama kwamthashana, osangina ngomnya othina ngomnyama kwamthashana, usiphi naziya obayamqalukanda, usiphi naziya bayamqalukanda, wadubula umagazini umaga. Nina besilo niphile nje.